ngensindiso ngokwezwi, mhlambe naloko kubizwa ngensindiso ngokwenkolo yasemhlabeni. Siqhathanisa inkolo nensindiso yempela lo Kristu akhuluma ngayo encwadini kaMark chapter 1 verse 15 athi kholwani ivangeli ngoba ivangeli ilona eliphethe umyalezo wensindiso nokuthi yenzeka kanjani. Siyenza lento ngoba ziningi izinkolo ezikhona, baningi abantu abazibiza ngamaKristu. Sibheke izinto ezahlukahlukene inokusikhanyana lento iphinde ihlaba endlebeni yami. Baningi abantu abazibiza ngamaKristu njengoba nathi sizibiza ngamaKristu, and yet sihlukile kakhulu ngemfundiso. Mangithi sihluke ngemfundiso ngesingisi ngathi sihluke ngalento doctrine. And uma siyamaKristu, i-doctrine iyona nto okumele sivumelane ngayo sonke sizibiza ngamaKristu, ngoba i-doctrine ayishintshi. Kungashintsha inkambiso noma ngesingisi ongayibiza nge-administration, i-administration ingashintsha, kepha i-doctrine akumele ishintshe because i-doctrine iyona-ke into esizibiza ngamaKristu yodwa. So uShembe akakwazi ukuthi umKristu engabambeleli kwi-doctrine efana neyama-Baptist. UmaBaptist akakwazi ukuzibiza ngamaKristu, i-doctrine yabo ihlukile kuneyase-Assemblies. I-Assemblies akakwazi ukuzibiza ngamaKristu, i-doctrine yabo ihlukile kuneyase-Assemblies. I-Assemblies ayikwazi ukuzibiza ngamaKristu, i-doctrine yabo ihlukile kuneyase-Wesley. Abase-Wesley abakwazi ukuzibiza ngamaKristu, i-doctrine yabo ihlukile kunamaKatolika. AmaKatolika akakwazi ukuzibiza ngamaKristu, i-doctrine yabo ihlukile nasechibini. I can go on and on and on and on. Bonke laba bantu bazibiza ngamaKristu, bonke bathi balandela uKristu, yet isifundiso noma i-doctrine noma inkolelo ihlukile kakhulu, hayi kancane, ihluke kakhulu. Jehovah's Witnesses, for an example, but deny i-deity kaKristu, bathi uKristu akayena uNkulunkulu, yet bazibiza ngamaKristu. So asikwazi, there's something wrong ngobuKristu, quote unquote ngobuKristu. Now there's nothing wrong ngokulandela uKristu, there's everything wrong ngokulandela inkolo ezibiza noma egqokiswe uKristu. Ila sikhona uKristu siyambona ushumayela ivangeli lokuphenduka, just as uJohane naye ohambe einyaweni zakhe elungisa indlela as i-forerunner kaKristu, nayo beshumayela ivangeli lokuphenduka. Sibona i-doctrine yabo iyafana, bonke bathi phenduka. uKristu uyasitshela ukuthi phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nesiyibonile lento yombuso kulamasonto edlule ukuthi umbuso yinto ekhona manje, but yinto esiyibona ngesikhathi esizayo la ipheleliswa khona. So the kingdom is right here, right now, but the kingdom in its fullness we are going to see in the future. Ingakathi umbuso wezulu ususondele abuye athi usufikile kinina umbuso manje. Sibonile ukuthi lento yokuthi phendukani i-commandment, uma kuyi-commandment yinto kumele u-acte kuyona immediately, umyalelo uyaphoqwa, yinto kumele uyenze. Mhlawumbe ukuphoqa it's a wrong word, it's a commandment, umyalelo, akuyona into ongacabanga ukuthi ufuna ukuyenza noma ufuna ukuyenza. It's a commandment and you must act on it immediately. Sibonile ukuthi lokuphenduka ukuthi phendukelwa embusweni. Simbonile elwa nabantu benkolo nezinto abazifundisayo athi niphendula abantu nibafaka enkolweni bese baba abantwana bakaSathane twice than they were before. Sikubonile konke lokho. Sasesibona ukuthi yini kanti lebaleka kangaka ngombuso. Siyebonile ukuthi umbuso unenkosi, enkosi bese kuba nabantu ebese kuba nomhlaba. Siqale ngomhlaba, sawubheka umhlaba walombuso ukuthi yonke into edale uNkulunkulu ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba, yonke into territory noma umhlaba kaNkulunkulu. Therefore wena uma uzibuka namuhla ungazibuki njengomuntu ophila emhlabeni, zibuke njengomuntu ophila embusweni noma emhlabeni noma emhlabathini
wenkosi ethile, therefore inkambo yakho kumele ibe ngaphansi kwalenkosi ekuyi-territory yayo. Awukwazi ukuba kwaZulu bese uyofuna ukuphila isiXhosa noma uyofuna ukuphila isiShangane noma iSwati. Umbuso wamaZulu, wesizwe sakwaZulu, therefore musa emhlabeni wakwaZulu uzophila ubuke umhlaba nayo yonke into eyenzeka kulelozwe ngeso lenkosi ephethe. Sakubona lokho ngomhlaba. Last week sithe kancane sibheka abantu. Na ekubhekeni kwethu abantu siyibonile lento ukuthi abantu ukuhluka kwalombuso nemibuso eminye ukuthi kweminye imibuso kunenkosi bese kuba nabantwana basendlunkulu bese kuba noquqaba. Labo bonke abantu abalandela abakholela enkosini nabangakholela kuyona abakhosele ngaphansi kwalenkosi and all of that. Inkosi, abantwana basendlunkulu esibabiza ngabantwana hayi ingane, abantwana basendlunkulu bese kuba yibo bonke. Uhlukile ke lo mbuso kaNkulunkulu inkosi bese kuba abantwana. Abekho abalandeli, abekho nje uquqaba ngoba wonke umuntu ongaphansi kwalobukhosi uwumntwana. Now kunamagama engiwasebenzisayo nezitatimende engiyisebenzisa deliberately, ezinye zakhona ngiyisebenzisa ngokwenhloso ukuchaza into ethile ebese zitriggerisha imibuzo kinina okuyinto enhle ngoba ngiyathanda ukuthi siyixoxe lento. Now just like last week ngibe nombuzo kuleli sonto futhi ngibe nombuzo kuthiwa Baba Nkosi uthe wonke umuntu odale ngomfanekiso kaNkulunkulu uwumntwana. Uma wonke umuntu odale ngomfanekiso kaNkulunkulu ewumntwana, uthini ngalabo abangasindisiwe? Number 1. Okwesibili, uthini ngencwadi kaJohane chapter 1 othi kepha labo abakholela kuyena wabanikeza igunya lokuthi babe abantwana bakaNkulunkulu. Uthini ngoRomans chapter 8 othi abantwana bakaNkulunkulu yilabo kuphela abasindisiwe? Ngisho njalo impela angimkhotanga uRomans chapter 1 because bengikhuluma ngabantwana bombuso ngokwentando kaNkulunkulu, ngokwenhloso kaNkulunkulu. Before uNkulunkulu edala yonke into, ube nabantwana engqondweni, abantwana abazobusa kiko konke uNkulunkulu akudalile. uNkulunkulu akadalanga abantu abantwana wasudala abanye abantu abazoba abantwana bakaSathane noma abazoba abantwana besihoko okufanele ukuthi abantwana basendlunkulu bahambe bayothatha kuSathane bababuyise. uNkulunkulu akadalanga lokho. uNkulunkulu udale wonke umuntu abe umntwana. Ingakho ngiquote uGenesis chapter 1 uverse 26 ukuya kuverse 27 ngoba ngokwentando kaNkulunkulu wonke umuntu odalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu ungumntwana noma kumele azibone njengomntwana. So umbuzo uthi kwenzakaleni ke ebantwaneni ukuthi balahlekelwe istatus sabo sobuntwana? Sasiyayikhuluma nalabazalwane ababuze lo mbuzo. Khona umzalwane usebenzisa igama engilithandayo wathi okusho ukuthi labantwana bathunjiwe. Brilliant term. Bathunjiwe labantwana kwi-DNA yabo. Wonke umuntu osindisiwe, mhlamba sithatha uAdam noEva because ibona abantwana. It's a prince and a princess, and uNkulunkulu ngokomiyalelo wakhe nangakwisifiso sikaNkulunkulu udale yonke into, wayedalela abantwana, wathatha abantwana wababeka emhlabeni, wasethi kulabantwana zalani nande nigcwalise umhlaba nibuse phezukwayo. So
ithi lento kaNkulunkulu wonke umuntu odalwe uNkulunkulu ngomfanekiso wakhe nalabo uNkulunkulu abanikeze igunya abantwana bakhe uAdam noEva, prince and princess, abazala abanye abantwana ama-princes nama-princesses, ebese bonke bayabusa phezu kwako konke. Inkosi uNkulunkulu afisa babuse phezu kwabo, balethe intando yenkosi emhlabeni abakuwona njengabantwana basendlunkulu, osindisiwe nongasindisiwe, if ufuna ukuyithatha ngaleyo ndlela leyo. Kepha uma uyithatha before kungena isono, wonke umuntu kwi-DNA yakhe uwumntwana ngokwentando kaNkulunkulu. Kwase konakalaphi? Konakalaphi ukuze sithole ivesi elifana noJohn chapter 1 othi bonke laba bakholele kuyena wabanikeza igunya lokuthi babe abantwana bakaNkulunkulu. Kanti bebabantwana bani before? Bebabantwana bakaNkulunkulu base bayathunjwa. Siyazwana bazalwane? Baba abantwana, i-DNA yabo yabantwana. Kepha manje le DNA yabo yabantwana isicontaminated yisono esibathumbile ebukhosini bombuso, base bayathunjwa, bathunjelwa komunye umbuso. Sibonile i-prince ne-princess, noma sibonile abantwana, noma sibabonile abantwana basendlunkulu oku-Adam no-Eva bethunjwa. Now izwi lenkosi lithi u-Eva owaba-deceived, u-Eva owadukiswa. U-Adam akadukiswanga, u-Adam udisobeyile, u-Adam wazidlela, u-Adam akadukiswanga. Now kokubili lokho, whether wenze ngenhloso ayithanda disobedient noma lo was deceived, bobabili benze into ephambene nomthetho wasebukhosini, base i-DNA yabo i-contaminated, iba contaminated, yasi i-DNA yabo iyathunjwa, base bona sebayathunjwa, bathunjela komunye ubukhosi. Inkosi yathi anisafanele ukuthi nibe sebukhoneni bami, yabaxosha inkosi ngoba now they are contaminated. Iyazwakala? Ngicela sifunde uRomans chapter 5 verse 12. Uyicacisa kahle lento ukuthi kwenzakaleni ebantwaneni, kwenzakaleni kubantwana basendlunkulu, what went wrong? Sim kulesito ohleli kuyona emuva kunamanzi wami ngiyacela. Romans chapter 5 verse 12. Kwaba seRoma 5 verse 12. Ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bonile. Ukufa kwafikela bani? Khuluma nami mzalwane. iBhayibheli lithi ukufa kwafikela bani? Here's a prince, Adam. Here's a princess, Eva. Abantwana basendlunkulu. Baphila ngerevelation kaNkulunkulu, baphila ngezwi kaNkulunkulu. Eva wase edukiswa, wadla esihlahleni sen-knowledge. Adam wadisobey, was not deceived, wadisobey. Wase naye edla kuleso sihlahla elandela umkakhe. Bobabili njengabantwana kwase kungena ukufa. uNkulunkulu uthe kubona, ngani ngifuna nizale nigcwalise umhlaba ugcwale ngabantwana. Manje ngobe abasaphili ngezwi likaNkulunkulu, sebaphila ngokuhlakani kwabo abakuthole esihlahleni.
sebazama nabo ukuzenzela amacebo sebazimboza ngamahlamvu because imicabango wabo knowledge yabo ibatshela lokho uNkulunkulu wasethi maniyenza lento kuzo nizofa impela base sebasesigabeni sokuthi bafe spiritually baphinde futhi bafe physically. So bonke labantwana basendlunkulu abazobazala sebabazala ngale DNA contaminated. Romans chapter 5 verse 12 usho njalo. Uthi ukufa kufikele wonke umuntu. Lalela aligcini lapho ukuthi ukufa kufikele wonke umuntu. Lithi ngokuba bonke bonile. Bone njani bebangekho. The fact ukuthi mina njengomuntu wesilisa ngiphethe imbewu the gene eyakha ama generations ukwenza ama genealogy manje ngoba igazi lami selicontaminated ngalombuso ongcolile sengicaptured sengithunjiwe lokuthunja kwami bonke labantu lesizwe lama genealogy asokhalweni lami uma sengiperpetuate intando kaNkulunkulu ukuthi bande sengandisa ukufa nesono wonke umuntu usezalwa eyisoni ngoba ngokona komuntu oyedwa kone wonke umuntu ebese inkolo ifuna ukwenza abantu ukuthi bazizwe bengcono noma abantu begezekile noma abantu le DNA engcolile isiphumile kubona ibanikeza inkolo nemithetho ebese uKristu athi niyabona nina njengoba niphendula abantu Matthew chapter 3 verse 15 njengoba niphendula abantu nibaphendulela kule nkolo yenu nibenza abantwana bakaSathane twice more than lento bebayiyona phendukani ngoba umbuso wezulu usondele phendukani nikholwe yivangeli ngoba yivangeli kuphela elizokuvula amehlo ukuthi uzibone ukuthi wena umntwana othunjiwe ngako kumele uyothunjwa back uthunjelwe back ebukhosini iyazwakala bazalwane funda u2 Corinthians chapter 2 2 Corinthians chapter 2 verse 14 ukuya ku verse 17 2 Corinthians chapter 2 verse 14 to 17 2 Corinthians chapter 2 verse 12 to 17 Kepha mhla ngifika eTroa ukuba ngishumayela ivangeli likaKristu ngivulelwe umnyango enkosini angibanga nakuthule emoyeni wami ngokuba ngingamfumananga uThithu umzalwane wami kodwa ngavalelisa kubo ngaya eMakedonia kodwa makabonga uNkulunkulu osihola njalo odwendweni lokunqoba kuKristu imake qala futhi makabonga ubani kodwa ke makabongwe uNkulunkulu owenzani osihola njalo odwendweni lokunqoba kuKristu nokubonakalisa ngathi iphunga lokwazi kwakhe ezindaweni zonke. Now, qhubeka verse 17. Ngokuba siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu kubo abasindiswayo nakubo abalahlwayo. Now funda Ephesians chapter 4 verse 8 ngizobachaza bobabili kanye kanye u2 Corinthians no Ephesians chapter 4 verse 8. Ephesians chapter 4 verse 8. Ephesians 4 verse 10. 8. Verse 8. Ngalokho ke uthi esenyukele phezulu wathumba abathunjiweyo
abantu izipho. Now asibambe lapho ngenxa yesikhathi. uKristu lokukhulunywa ngaye. uKristu uthumba abathunjiweyo. Ubathumbela la ebathumbela khona. Ubathumbela embusweni, ubathumbela ezulwini, ubathumbela la wena ungacabanga khona kulungile, but labantu ba abantwana who have been captured. Ngithe kwabanye abazalwane thina la eSouth Africa lento yokuba captured si understand kahle. Sibe nomndeni la ocaptureisha abantu abaningi mawumbheka umamkhanyile uthi she has been guptad. Umndeni lo amagupta ufike wathumba abantu wabenza amagupta. Angithi nayizwa lento. So bathe bathunjiwe seba amagupta. uKristu wasiwafika wayobathumba kwayena. Na asibiyele emuva. Umlando uthi ngaleso sikhathi uma isizwe siphumile siyolwa nesinye isizwe ebese siyasinqoba bayathunjwa labo bantu labo balowo mbuso bese babuyiselwa emuva ezweni lalaba ababathumbile. Uma bengena edolobheni lalaba khona bashisa impepho, mabangena bashisa impepho becula behola abathunjiwe as a sign yokunqoba. Wonke lama route baze bayofika enkosini, konke labahamba khona bacula amaculo we triumph, bacula amaculo wokunqoba, bashisa impepho ukuthi konke labadlule khona kube iphunga elimnandi kuyizakhamuzi zalapho ukuthi sinqobile siphethe abathunjwa. Yazwakala bazalwane. So uKristu uthi phendukani because uyothumba abantwana abathunjiwe ebese uyabathumba mehamba nabo eyongena nabo kuyiroute eya kwaNkosi eyebukhosini. Labo bantu baphenduka baba yilempepho emnandi yokuthi bathunjiwe laba bantu bathunjele ekunqobeni bekwethu. Iyazwakala bazalwane. So 2 Corinthians no Ephesians uthi uJesu is leading the captives, those who have been captured. uJesu now went to recapture them. Now he's leading them as captives. Kunokuthi kushiswe impepho labayodlula khona bona laba banqotshiwe baba iphunga elimnandi. They become a fragrance emnandi. Sisekhona bazalwane. Now ithi lento ireligion ikugcina ekuthunjweni. Ireligion ikwenza ube iligupta. Iligupta elizizwa ngathi lingcono kana hayi usathunjiwe wena. Because le ireligion igqokiswe inkolo yegama likaKristu, kepha inkolo ireligion ayisabantu embusweni, isabagcina ngaphansi kobugqila. Sikubona kanjani lokho ukuthi bantu basese ngaphansi kobugqila and yet bona bacabanga ukuthi bakhululekile seyabantwana bakaNkuluNkulu basembusweni? Sibabona ngalokho. Ngesikhathi uNkulunkulu edala abantu, ngesikhathi uNkulunkulu edala abantwana basendlunkulu, wabadalela ukuthi bayobusa. Anizwa lento. Wabadalela ukuthi bayosebenza. Yini umsebenzi wabo? Genesis chapter 1 verse 26. Ngicela simfunde masinya ningazothi uNkosi uthe. Akazwakala nje man. Phelele Genesis 1 verse 26. uNkulunkulu wayesethi masenza abantu babe ngumfanekiso wethu basifuze babuse phezukwezinhlanzi zolwandle. Babuse verse 26. Hamba ku verse 28. Verse 28.
wababusisa wathi zalanani nande nigcwalise umhlaba niwubuse. Niwubuse. Go to Genesis chapter 2 verse 8. Genesis chapter 2 verse 15 simfundile last week. Ngifuna ukuthi siyibone le bazalwane. Ukuthi inkolo igcina uzizwe kangathi hayi ushaye khona impela futhi uhamba ngayo impela, usagqilazekile, you are still captured, yet ugqoke in-name tag yomuntu osekhululiwe. Ubonakala ngani? Ubonakala ngokuthi noma engqondweni yakho uzitshela ukuthi usungokhululekile, izenzo zakho nokubuka kwakho umhlaba nenkambo yakho ayikhombisi ushintsho, ayikho into obusa phezukwayo, awukho umsebenzi owenzayo. Chapter 2 verse 8 and verse 15. Chapter 2 verse 8. Usimakade uNkulunkulu watshala insimi yezithelo eEden ngasempumalanga, wambeka khona umuntu ayembumbile. Verse 15. Verse 15. Usimakade uNkulunkulu wabeka umuntu ensimini yaseEden ukuze ayilime futhi ayilinde. Now, here's the thing. uNkulunkulu ukudalele ukuthi ubuse. uNkulunkulu njengomntwana uthi letha umbuso wami wasezulwini emhlabeni la ngikubeke khona. Okwakho ukwenza sure ukuthi you have dominion. Asithatha kancane lento ngobe sajwayela ukukhosela njalo, asi understand lento yokubusa. uNkulunkulu ethi busa ithi you are on top of things. Wena oshaya umthetho, wena ophezulu kwako konke. Iyazwakala lento bazalwane. Lapha ku chapter 2 uthe sebenza umsebenzi wakho ukwenza intando yasezulwini noma intando yasembusweni kaNkulunkulu ibonakale emhlabeni ngokusebenza kwakho. Now stop right there. Before the creation of the world, abantwana basendlunkulu uNkulunkulu besenabo engqondweni, ubadala nje kade enabo engqondweni. Siyazwana? Akugcini lapho. Before uNkulunkulu edala abantu noma abantwana basendlunkulu, usebenzele imsebenzi abazothi mebedalwa bafike bayenze. Ephesians chapter 2 verse 10. Ungayiqala ku verse 8 umuthanda. Verse 8 ukhuluma ngevangeli, so umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu osisindisiwe ngokukholwa through faith, okungekona imisebenzi yethu, okungekona izenzo, so that kungenamuntu ozozibonga. Ikhuluma ngani enikholiwe? Nina enikholiwe nikhokha amathikiti, nigqoka iuniform, niyanikela, nize esontweni every Sunday, nenza zonke lezi zinto, nigcina imithetho yenkolo, but inkambo yenu, imicabango yenu, ukuzibuka kwenu akuthi ningabantwana basendlunkulu. Because imsebenzi yenu I reflect intando yasendlunkulu. Anizwa lento bazalwane. Izwake ku Ephesians chapter 2 verse 10 uthini? Ephesians 2 verse 10 uthi thina singumsebenzi wakhe, sidalelwe imisebenzi emihle kuKristu Jesu, uNkulunkulu ayilungisela phambilini ukuba sihambe ngayo. Siyumsebenzi wakhe ubani? Siyumsebenzi kaNkulunkulu. We are God's workmanship. Okusho ukuthi uNkulunkulu awuthatha uNkulunkulu njengombazi noma uNkulunkulu njenge-artist othatha ubumba athathe adale lento ngezandla zakhe, ayidalele ukuthi yenze lento afuna ukuthi yenzeke. Ebese akunikeza imsebenzi okumele uyenze before kusekelwa umhlaba.
ngoba wena waba sengqondweni kaNkuluNkulu before kusekele umhlaba. So mekwenza njengomntwana wasendlunkulu, ukwenza njengoba imisebenzi useyenzile, wena mawufika njengomntwana wasendlunkulu kumele wenze le misebenzi uNkulunkulu akudalele yona ukuthi ukwazi ukuyenza. Mawufika emhlabeni awukwazi umangalo ufaka umuntu emakhaleni, what's going on here, what's up, awukwazi, because yonke into yakho ihleliwe. You are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works which God had predestined. Nayi la ikhona. Inkolo ayikwenza ukwazi ukwenza lemsebenzi. Inkolo ikwenza uzizwe ufeel right, hayi ngibuye enkonzweni mangifa ngezulwini. No. Imisebenzi yakho fanele ithi umntwana sendlunkulu. Futhi lemsebenzi yakho awucele permission kumuntu ukwenza lemsebenzi. Lemsebenzi awucele permission even kumfundisi wakho. Awuwona umsebenzi wezandla zikamfundisi wakho. Umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Udalelwe kuKristu, lo okuthumbe ekuthunjweni ekuletha ube ifragrance enhle, ukwazi ukwenza imisebenzi uNkulunkulu okudalile ayenze emaphakadeni. Now this is serious, bazalwane. This is serious. Ithi lento awukwazi ukuzibiza ngomzalwane ingekho imisebenzi oyenzayo embusweni kaNkulunkulu. Ayanizwa. Uma uthi umzalwane, futhi umzalwane wasembusweni, ngobe ukholwe ivangeli, wasungena embusweni ngoKristu, ithi lento automatically fanele kube nemsebenzi oyenzayo yasembusweni. Anizwa. Udalelwe ukuzosebenza, awudalelwanga ukuzohlala ulalele enye indoda ikhuluma. Because awuyena umsebenzi waleyo ndoda, umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Ithi lento uma kungekho okwenzayo embusweni kaNkulunkulu, uNkulunkulu may just as well call you home ngoba unamsebenzi owenzayo. Anizwa lento. Kwenzakalani ngeambassador eksuswa kulelizwe ukuthi ihambise umbuso walelizwe iyoba ummeli walelizwe kwelinye ilizwe? Kwenzakalani uma engawenza umsebenzi wakhe? Gets recalled. Uyabuyiswa. Hayibuye ekhaya baba, uyakuhlula umsebenzi kulelozwe. Now uNkulunkulu ugcineleni wena la emhlabeni ungafuni ukwenza umbuso, uwenza umsebenzi wasembusweni. Hayi manje baba umfundisi angikwazi mina ngobe yabona la ngibuya khona ngalimala, bangilimaza kakhulu manje nami ngifuna ukuhlala nje. Uzohlala embusweni kababa, ubizela ukuzohlala wena ngobe walimala wena la ubuya khona. Anizwa lento bazalwane, anizwa. This thing is so serious ukuthi mawusenkolweni hlala ungenzi lutho ngoba ulimele la ubuya khona. Angithi ubuya phi? Ubuye enkolweni futhi usahlele enkolweni ulimele, hlala. Kepha mawusembusweni awudinge permission kamfundisi. Anizwa lento bazalwane. Kumele uye kumfundisi uthi mfundisi, ngiyakholela ukuthi ngimntwana kaNkulunkulu, futhi ngiyakholelwa ukuthi ngilethelwe la emhlabeni ngathunjwa esonweni ukuze ngizokwenza intando yasezulwini. Ikuphi la mfundisi ngingayenza khona intando kaNkulunkulu? Anizwa lento bazalwane. Anizwa. Hayi angikwazi mina ngisesemncane ngingakhule enkosini. Uyokhuliswa ubani enkosini?
Uyokhuliswa ubani lona amandla okukhulisa enkosini inkosi ikwenze ngezandla zayo umsebenzi wezandla zenkosi yakunikeza uKristu yakunikeza imisebenzi wase uNkulunkulu ekunikeza umoya oyingcwele who enables you. Umoya oyingcwele is an enabler. Kanti lo moya oyingcwele wena unikeza umfundisi wakho yini? Umfundisi wakho unomoya oyingcwele akunikeza wona lokho uyena ozodetermine ukuthi usebenza nini embusweni kaNkulunkulu futhi usebenza makwenze njani ngoba ekuthanda umfundisi no umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Now ithi lento sithanda inkolo ngalendlela khona ingane yami bengikhuluma nayo ikhona la enkonzweni namuhla bengikhuluma nayo ingane yami yathi ikhuluma ngalesifundo yathi yo baba saze sawuthanda umhlaba. Na kukhuluma ingane yami esindisiwe ethi mayibona leyifundiso izibone ukuthi isebenzela umhlaba more than isebenzela umbuso. Mhlawumbe umbuso ayiwusebenzeli at all. Anizwe lento bazalwane. Anizwe lento. Ithi lento when you are just comfortable njengomntwana wasendlunkulu okumele ulethe umbuso wasezulwini emhlabeni ezweni likaNkulunkulu ungakwenzi lokho ugolozela uyihlo. Now mhla inkosi ikurecalla lo mfundisi wakho uzobe ngamile eceleni kwakho. Mhla inkosi kurecalla labazalwane ohleli nabo bazobe bengekho eceleni kwakho. Wonke umunye ngamunye umzalwane la uzobe ephendula eziphendulela yena. Ukuthi wena njengomntwana wasendlunkulu akunama subjects la kulombuso. Akunabalandeli kunombuso. uNkulunkulu inkosi ebese kuba abantwana abantu okumele benze umsebenzi abantwana awenzanga ngani umsebenzi hayi baba mina bekufanele ukuthi bengisebenza nzima emhlabeni kulomsebenzi bengiqashe kuona ngama weekend bekufanele ngenze spring cleaning ngiclean umuzi wami lalela ngeke ukwazi ukusho lokho hayi baba ukuthi bengisebenza kanzima phakathi nesonto bekunzima ukuthi sikwazi ukuphila emhlabeni phakathi kwesonto bengiye stokfeleni ngama Sunday hayi baba besiba nama family reunion manje bekufanele ukuthi ngihlangane let me tell you mhla inkosi kurecalla ikubalela itransaction yakho yokungenzi lutho ngokungenzi intando yasembusweni emhlabeni you are going to hang your head in shame because ngeke ukwazi ukuziphendulela yabona umuhleli la kungekho into nencu oyenzayo embusweni inkosi may just as well take you home ngoba uzosiqedela ioxygen wena la in fact wena uyi-liability embusweni in fact wena uyimbungulu umntwana wasebukhosini izoncela igazi kwabanye abantwana basebukhosini lo msebenzi owenzelwe wena ukuthi wenze umile awenzeki because inkosi iu-assign wena kuphela ayikwazi inkosi mayifika ifuna ukubona ama-fingerprints akho yingakho ama-fingerprints wethu akafani inkosi ifuna ukubona ama-fingerprints wakho akukho la ma-fingerprints akho abonakala khona ucashe ngokulimala la ubuya khona ucashe ngokukhathala la ubuya khona ucashe ngokulekha iskill ucashe ngokuthi amathuba kaveli you don't need your pastor's permission ungumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu
wakhelwe kuKristu ukuze wenze umsebenzi uNkulunkulu ayenze before he laid the foundation. You have no excuse. You see, we expect ukuthi kusukela kusasa baba uMhlongo, baba uNjilo, baba uMabhida, mama we-worship, Sunday school teacher, bonke laba bahola ama ministries si expect ukuthi bathola ama calls bonke. Bathi ngingenzani embusweni kaNkulunkulu. Expecta wonke umuntu namuhla uphenduke ngaphakathi uthi awu Nkosi, I did not realize ukuthi I am still guptad nge-name tag kaKristu. Hamba le iNdiya yohlala namagupta ngoba basembusweni uKristu bathumbe out of amagupta wabafaka embusweni. Mabafika embusweni bahambisa intando yasembusweni emhlabeni. Angikusabisi kepha makungenanto yenzayo golozela uNkulunkulu, you may just as well God call you home. Ngoba unamsebenzi uyamgolozela. Nabo umgolozela ngaphansi kwenkolo. Ithi lento njengomntwana wasendlunkulu uzowushiya lo mhlaba olethwe kuwona ubuyele ekhaya to give an account ukuthi wenzeni okuhle nokubi. Angibuze wena, what account are you going to give to God ukuthi wenzeni emhlabeni? Asizibuze nje. Okay, Nkosi ngiletha abantwana abawu4 la emhlabeni. Very good. What else? Nya. Yinye nje kuphela into yenzile wena emhlabeni waletha abantwana. Imaqala. Labantwana obalethile. Uletha abantwana abasendlunkulu noma uletha abantwana abamagupta. Anizwa lento bazalwane. Ithi lento asishintsheni imiqondo njengabantwana. Siphume enkolweni esigcine ngaphansi kokuthunjwa. Amen. Ngingenza ama example okuthunjwa enkonzweni ngeindlela eziningi. Fanele ukhokhe iticket ube up to date ngezinto zenkonzo. Fanele ugqoke iuniform. Fanele unikele. Fanele neyizwa lento usenkolweni mzalwane. Awukho embusweni. Ithini Inkosi bayikhuluma. Ithi phenduka. Mamgobani, phenduka. Lieutenant, phenduka. Mazibuko, phenduka. Of course, phenduka. Akuyona into okudlala le bazalwane. Mongaphenduka ubambelele enkolweni ube proud ukuthi I belong to a Christian religion, you renounce the kingdom. Mina izwi alithi fanele sizwe ngawe ukuthi umKristu. Izwi lithi umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu wakhiwe kuKristu
ukuze wenze umsebenzi uNkulunkulu ayibeke emaphambili. Imisebenzi yakho ezositshela ukuthi umntwana wasebukhosini. Esikoleni la ukhona, imisebenzi yakho ezotshela abantu ukuthi wena umntwana waseNkulunkulu. Eyihlotsheni, imisebenzi yakho ezothi wena umntwana wasebukhosini. That is the difference between abantu noma abantwana bombuso kaKristu nemibuso yonke khona emhlabeni. Umbuso kaANC uzofika uphela. Umbuso weMK amaphepha nje uzodlula. Umbuso weEFF usuyacisha siyawubona. ESouth Africa namuhla sina 417 political parties. Bonke 417 political parties, there's 60 million people. Bonke bafuna ukubusa, bonke bafuna ukufaka abantu embusweni. Ebese mawufunda izwi likaNkulunkulu lithi namuhla sizalele umntwana. Lo mntwana loyo igama lakhe kuyoba uNkulunkulu ongunaphakade, inkosi yokuthula. Umbuso wakhe uyoba khona forever. Ugijima nomibuso yasemhlabeni uze usacrifice imisebenzi yombuso kaNkulunkulu. Naze nawuthanda umhlaba. Lembuso eyophela yonke. Na angithi ungayovota, angithi ungabi ilunga le-political party, but yazi wena ukuthi umntwana waseNdlunkulu wombuso ngezuphela. Yeka uku-investa emibusweni yasemhlabeni ezophela, uyeke umbuso womntwana esiphiwe yena uNkulunkulu, ombuso oyoba semahlombe akhe ingunaphakade. Kule sonto elizayo, iHeritage Sunday, kulela sonto sesiyobona inkosi. Kulamasonto la adlule sibone inkolo, sabona ubukhosi. Sabheka ebukhosini, sabona ukuthi kunenkosi, kunabantu, kunomhlaba. So ubonile umhlaba, sibabonile abantwana. Lesonto leli elizayo siyobuka inkosi. Emva kokubuka inkosi sesiyobona ubuGupta bethu. Nokuthi njengoba siGupta nje sicaptured kanje, kungani yonke into esiyenzayo iyahluleka ukukhombisa umbuso kaNkulunkulu, futhi uNkulunkulu akaneliswa iyona. Siyazana bazalwane, ngisakumema le series uyithatha njengento encane, but le series izodetermine ukuthi uyombona umdali wakho noma ngeke umbone. Ngisakumema, hlala ize iphele le series. Wena othi ufuna ukusindiswa, hlala ungajaheli ukuthi wamukele inkosi kanti uyonqakiswa into engekho. Mawufa ungayibona le nkosi othi unqakiswe yona. Wena othi ujaheli ukuyobhabhadiswa, ungajahi nje ukuhamba kwenza a public declaration yento ongayiqondi, ongayazi. Because umbhabhadiso, it's a public declaration ukuthi wena ngubani. Na asifuna ukuzwa ngawe sowuphuma emanzini noma ungena emanzini uthi ngakhetha inkosi ebese mawuqhubeka sibone umuntu osenkolweni yasemhlabeni. Mawuphuma lapha ngaphansi kwamanzi sifuna ukubona umntwana waseNkulunkulu. Masikhuleke. Manager, hello, manager, hello, manager, Lokosu Jesu, manager.